Haleluya bazalwane, yabuza uKristu Jesu kuze kube phakade ekhaya labafundi bazalwane. Kufika inangu imoto ezoletha itende bazalwane ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga Jesu. Sekuyaphi ukudla? Bazalwane, siyambonga uJesu ngakho konke nje bazalwane. Umshado usufikile bazalwane. So nje ngakho konke sibonga inkosi yethu, sibonga uSimakade, sibonga umqalisi nomphelelisi wethu impilo. Amen. Siyabonga ukuthi inhlelo ziyaqhubeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Ziyaphi? Hey bazalwane, umuntu wethu uphethe isandla. Okay. Haleluya. Uthembekile uJesu bazalwane. Sayizofakwa kwitende bazalwane. Yazini ngathi nganibukisa. Hello? Yeah? Baya, bazalwane. Bangimangazaka abandla bemile. Ukuthi wenzakalani ekhaya labafundi. Into ezenzeka ekhaya labafundi bazalwane ngicela ningibukisane, angingabuki ngedwa. Ngicela ningibukisane konke okwenzeka ekhaya labafundi bazalwane. Uphethe isando. Uphethe isando usaphi? Usaphi lokho? Sofa kwitende nje. Wathi ngibona. Okay. Siyabonga bazalwane. Kwaze kakuhle ekhaya labafundi. Zonke inhlelo nje ezenziwa. Kuyadliwa ngapha abanye. Bazalwane. Abanye bayasebenza ngapha behlisi nawo. Bazalwane. Kwaze kakuhle ekhaya labafundi. Kwaze kwamnandi ekhaya labafundi. Abo bhuti bethu sithe ngapha. Haleluya bazalwane, mayibonge inkosi. Na abantwana abancane ngiyaphoka mo. Haleluya. Hayi nginibukise nje bazalwane nje ukuthi kuba isikhathi into ezenzeka amadoda ayifile imini ibikade icelwa kusasa yiyo loo nto. Haleluya. Glory to Jesus. Bazalwane, hayibo umshado usufikile bazalwane. Angajabuli ngedwa. So amen bazalwane. Namhlanje ngithe nje angingaqali ngivele mina ngiveze nje okwenzakalayo bazalwane. Kona kodwa ubhuti bethu bafana ngapha nayo yolungisa lapha bazalwane. Kumnandi ekhaya labafundi siyahlanganyela ezintweni zonke nje. Ukho konke nje bazalwane nalo uyafaka isandla nalo uyafaka isandla. Kumnandi bazalwane ekhaya labafundi. Siyibonga inkosi uJesu, siyibabaza ikhathi zonke, siyibabaza amalanga wonke. Yeah. Batwami. Wathi ngiveze noantwethu ngapha. Haleluya bazalwane. Nangu noantwethu ngapha. Ngilungiselela ukuya emasimini antwami. Antu ashaya amadress amahle kangaka kuya emasimini. Ingane into zenzayo. Hayi my auntie. Antwethu bazalwane uba muhle kanjani? Hey mayingadini. Bazalwane, hayi into ezenzeka ekhaya labafundi zinhle zonke ziyathandeka zonke bazalwane. Ngicela ukuthi ngivaleke la ivideo yethu. Amen. Ubhuti Lindolo uhamba uyadla naye ngapha. Hey bazalwane into ezenzeka ekhaya labafundi. Ngicela amen. Haleluya bazalwane, Jesu Kristu inkosi iyabusa ukuze kube phakade. Bazalwane, ngizonivezela futhi ukuthi selikuphi ithende lethu. Haleluya. Hayi nginivezele ke bazalwane ukuthi selikuphi. Siyambonga uJesu bazalwane ukho konke sibabaza yena ukho konke. Haleluya. Awutsephi kwanje. Nje bazalwane siyambonga uJesu. Malungiselelo ngendlela ashesha ngakhona. Haleluya ninjani? Siyaphila. Haleluya bazalwane. Bayasinceda abasilungiselela nje njalo futhi nodadewethu. So yeah. Siyambonga uJesu angisondele ngizoveza kahle. Bazalwane umsebenzi wenkosi ohambayo. Haleluya siyambonga uJesu.
ukho konke nje sibabaza yena, ukho konke sibonga amandla akhe bazalwane, konke kwenzeka ngomusa wakhe. So nje bazalwane ngicela nje univezele umsebenzi omuhle owenzakalayo ekhaya labafundi bazalwane. Niyabona ukuthi kuyaphela. Siyabonga Nkosi. Ukho konke nje sibabaza amandla. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Muhle ongakithi. Mkhulu ongakithi Jesu. Haleluya bazalwane. Siyabonga uJesu ngakho konke bazalwane. Sekuyaphela sesihleka nje lokho ongaphambili. Siyabonga bazalwane sibabaza amandla akhe zikhathi zonke malanga wonke. Haleluya. Hayi bazalwane ngicela ukungamula lana-ke ngaze ngiphazamisa abafowethu. Haleluya. Jesu muhle ikhathi zonke. Uyababazeka uJesu zikhathi zonke. Bazalwane ngaze ngitshengise iroom lethu. Haleluya. Lona room lethu ke leli. Muhle uJesu ikhathi zonke. Haleluya. So nje ngithi anginivezele. Sisitholele ngibeza kancane bazalwane. So siyambonga uJesu ngakho konke bazalwane. Khona usisithobela wasenzela iplanning lokuthi sigaxe impahla zethu lana. Sisikanane love from Lesotho. So siyambonga uJesu ngakho konke bazalwane siyambabaza udumo lomfanele nezibongo zonke. Amen. Haleluya. Haleluya bazalwane uJesu Kristu uyabusa uze kube phakade. Bazalwane senza ibhanana lofuke manje siphezulu kwayo nje bazalwane nibona nje lana. Haleluya bazalwane. Umshado usufikile bazalwane. So nje siyalungisa ke la bazalwane. So ntshengisa khulekana izolo bazalwane ngicela sikhathi ntshengisa ngasiqedile amakhekhe la besiwenza amascones. Kodwa ke bazalwane sisaqhubeka namanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umama ngale wenza amabhiskiti, wenza amabhiskiti so ntshengisa ke bazalwane. Ukuthi usengibona manje busafake inani lapho. Mangifake amaqanda, shukela, amafutha, baking powder, Haleluya. manje ile creamy, the mixture, then get the flour. Ufake sunflower. Ngifake flour. Bazalwane yabona yini mabuka azathi ukhona iflower phakathi. Ezenze ekhaya labafundi. Bazalwane hayi ke seyijabula ukuze taste ke mina. Bazalwane. Okay, nebhanana lofu yalunga ngapha. Okay, ukuze bazalwane uzoqhubeka. Okay, bhuti wethu uzosiphathela istand mase sivele sibeke istand khona sibona kahle ke bazalwane ngoba manje ke sicela ukuyivala la bese siyaqhubeka amashishane. Buso Kristu Jesu bazalwane nawe isigcine siwenza izolo bazalwane siwaqede izolo makabonga uJesu bazalwane sofikile umshado bazalwane. Okay yazi ngathi ngalokho nginibonisa nje bazalwane hayi ngiqala ngibona sizonibonisa la ngaphandle no hayi okay ngiqhubeka ngibheke ngathi kusathulekile bazalwane. Obhuti bethu basehlathini bawutheza bazalwane. Siswethu uqhina amagoda ngapha. Okay bazalwane. Ake ngibhake ngcono bese ke ngiyanibonisa ke sengiqedile ngcono konke. Amen. Wakabonga uKristu Jesu.